ngizomthulela udaba ngezinto ezihlale zenzeka noma izimo ezihlale zisifice sabantu emhlabeni. Ngonyaka owedlule ngabhekana nesimo esinzima kakhulu. Ngangisuka nje la endaweni yaseNgqamaqa nginyukela ngakhona ngale kwaNdumba ziyaduma. Ngangike ngabizwa nje enye insizwa ngalena ithi ngitholele itoho. Kwasho ukuthi uma ngifika nje kwelinye lamadolobha ngizovela ngivelelwe inkulu inkinga le. Kodwa-ke ngoba ngangingazi ngagexela noma ngangena enkingeni. Ngafika nje omunye ubaba engacela kuyena usizo ngoba ngangingayazi nendawo engangiya kuyona. So lo baba wangisiza kodwa futhi wayesengishiya endleleni. Kanti usengishiya endleleni nje sekukhula sekucabangile noma sekwenzile. Usekhulume nezigebengu. Ngibona nje mina ngemoto seyifika ingithatha. Hhayi le moto uma ingithatha kuthiwa sikusa straight la oya khona. Ngisuke-ke ngihambe nawo la madoda engingawazi nakhona akukho into embi abayenza kumina noma eyangihlukumeza. Basuka nje sahamba sangena kwenye imoto emnyama engingazange ngiyibone inamba plate yayo ukuthi yayithini. Masingena la kwawukuthi singena kule moto kuhleliwe kwabe kuthiwa hhayi asishaye nje iziphuzo ezincane. Masishaya lezi phuzo angazi noma sahambaphi kanjani. Ngathuka nje sengivuka ekuseni endlini sengihleli namanye amadoda futhi engingawazi. La mengithi ngiyabheka kushiswa nje inyama lana kushisa inyama kanti ngizothi uma ngabe ngithi ngiyabheka kukhulu okwenzeka la. Hhayi ludlule usuku ngihleli nawo la madoda. Kuthi ngakusasa ngizibuze ukuthi hawu la bantu abakhulumi lutho ekubeni bebethe bangisa la engifuna ukuya khona. Lo muntu engithe ngiya kuyena abakangitshengisi yena ngingakabonani naye. Kuthi kuzosuka kuvele kuzoqhamuka lo baba lo owayengisiza ngama-direction ala ngiya khona. Lo baba uma ngabe aqhamuka athi hhayi-ke kufanele sixoxe ngomsebenzi angitholele wona. Ngithi-ke baba hhayi asingaxoxa-ke ngalo msebenzi. Futhi ngiyabona nje nangendlela asho ngayo hhayi uzimisele. Akangiceli akathini uyangitshela ngithi hhayi lo msebenzi usengitholele-ke wona. Uma ngimbuza umsebenzi okanjani athi hhayi umsebenzi wokuthi nje thina sibulala abantu. Ngimbuze ukuthi la bantu sibabulala ndlelani. Azothi lo baba sibulala nje umuntu ephila singene kwakhe sidila ngokuthi unemali. Singena kwakho sikugelele sikuhlinze sikhiphe isibindi. Omunye nje nakhona waze sasikhipha isibindi sasifraya sasidla. Esaqhushalaza esaphila. Manje ababukeli mhlawumbe bafuna ukwazi into oyifisa le ngoba kulula nje emthethweni or kwakanjani. Lokhu ngendlela okwakuyiyona ngangingenashansi ngoba ngase ngingendaweni engingayazi kwamina ngibone ukuthi uma ngabe ngingathi angivumi kwamina ngingavele ngibulawe ngihlinzwe ngibe into engingayazi. Wavunyiswa ukwesaba nokwethuka. Ukwethuka nokwesaba kwaphoqa ukuthi konke lokhu angikwenze ngale ndlela. Ngangithenjiswa izigidi zezimali kodwa hawu lutho akuzange kuze kufinyelele lapho ekuthenini ngithole imali. Ngaze ngasizwa intombazane ethize ukuze ngikwazi ukuthi ngiphume la. Kwaqhamuka intombazane nje lana ngihleli kabi sebengishintshela la bantu. Kwaphela manje ngase ngiqala nami sengisaba ngibona ukuthi hhayi ngempela kubulawa abantu lana akuqedwa. Mhlampe
uma ungasho babebangakhi mhlawumbe abantu esingababulala uma wena ukhona? Abantu esababulala mhlambe more than 150 abantu sibanquma sibahlinza. Naye lo baba ekhona sikwenza konke lokhu. Nibanjwa ngani nidla imithi okwenziwani nje lapho? Lapho kuyacashwa ngoba phela manje akutholakali ukuthi umaligaju baphi kanti omaligaju ithina nazo lezi gebengu. And izigebengu zigcwele yonke le ndawo sihlala kuyona. Imithi niyayidla ukuhlakanipha nje kobugebengu ababenakho bantu. Ubuhlakani nobuchule obunobuchwepheshe uma ngithatha ukubheka ngoba bonke labantu uma uthi uthatha ukubheka kwakungabona kwabala ngoba wawuzwa nama-language wabo nje ukuthi hhayi abantu angabona kwabala. Mhlampe-ke uma ungatshela nje umlaleli abantu babenziwani senibanqobile nenzani udayisa amaphathi yini le niyenzani nalabo bantu yini nje inhloso? Lana ngangithola ukuthi labantu kwakungathi abantu ekuthwalwa ngabo mase ngithatha ukubheka ngoba lo mbhemu uyena umuntu owayekade ethatha abantu like exhumene nabantu abathize engathi izinyanga. Yingakho nami nganginalowo mqondo ukuthi shuthi labantu kuthwalwa ngabo nangendlela lo baba owayeyiyona. Ungaqhubeka mhlawumbe ukuthi kwaqhubeka kanjani uzogcina mhlawumbe uphumelele masikubona. Ya, ukuphuma kwami-ke kule ndawo kwafikelela ekuthenini sesethathiwe nabanye safakwa kwelinye igumbi nje elimnyama elalisabeka. Nalo le gumbi limnyama nje liyasabeka, akukho lutho akukho zingubo zokulala, akukho ngubo zani, sihleli nje siyagodola lana. Kwasho ukuthi kukhona intombazane ebonile ukuthi sifakwe khona kulelo gumbi. Yazama ukunyenya iyofikelela. Iyona-ke yasizamela ukhiye ukuvula kuleyo ndlu, yavula sakwazi ukuthi yasiphonsela ukhiye, sakwazi ukuthi sivule ngabo ubusuku, sibaleke sizama ukuphuma kuleyo ndawo. Sithena-ke uma ngabe siphuma kuleyo ndawo, kwatholakala ukuthi bonke ababegadile ngaleso sikhathi babekwenye isekishini, azange baze basibone, sakwazi ukuphuma. So isexwayiso engingaba naso kubabukeli nabantu nje ezweni lilonke ukuthi konke abakwenzayo engathi bangaba khefuli, baqikelele, babheke la bahamba khona, babheke ukuthi benzani ngoba kuningi okwenzakala emhlabeni. Nokuhamba nje uma uhamba engathi ungacela ulwazi ey'ndaweni ezi-serious njengakoma-police steshi, ey'ndaweni eziphephile.